lasekukile lalihamba lithi lalihamba lithi uma selibuzile walihleka umfana walihleka umfana waphenduka ikati. Lo mfana bathi driver ama-taxi lapha eGoli. Umuphi lo mfana mfethu? Lwahleka lo mkhulu. Umuphi lo mkhulu? Lwahleka lo mfana. Umuphi lo mfana? Lwaphenduka ikati. Iliphi lela kati? Lele selidriver ama-taxi lapha e-Fourways. Mfethu mina ngimazi lona. Ngazi lo munye umfana ophenduka ube uhlanya. Umuphi lo mfana? Umunye umfana ophenduka ube ehlanya. Kule show. Yenza ama-show manje. Yeah. Kule show with Ben mfana. Nini? 30 November. Kuphi ne-Witbank? Le show ise-Civic Center. Yini igama le show? Athi Single Park. Imina nje lo. Uwe lo mfana ophenduka ihlanya. Hayibo, ishow yami le. Uwe lo mfana.